Uyazi empilweni ukuthi kubala kanjani ukuthi yonke into oyenzayo uqaphele ukuthi uyenza kanjani, uqaphele futhi ukuthi uyenza kubani, uqaphele ukuthi uyenza nanokuthi uyenza nobani. Hhayi ngicabanga nje into encane ekuyenzeka. Ngumuntu okhonza ukuncokola mina bafowethu uma ngisuke nje ngihleli abantu bayangazi ukuthi ngibuye ngenze amahlanga ngincokole. Kusho ukuthi kunosisi nje abawu-2 ebengihleli nabo nje ey'nsukwini bese ngincokola ngenze ihlaya ngithi mina eyi yazi ngendlela okungicasula ngayo ukubona indoda ihamba nomuntu wesifazane vele ukuthi angibelethe isitsha. Ngiy'ncokolela njalo ngiy'dlalela kuhlekeke kube mnandi nje yabo, ngoba phela vele nabo bebazi ukuthi ngiyancokola, bebazi ukuthi ngenze ihlaya ngiyay'hlekisela nje. Hhayi esuke kulowo mtshida lo wale enye intombazane kuwo la mantombazane awu-2 lawa, kushuthi umphelezeleke umlethela esitobhini usehlangana nathi-ke ngihleli nale ntombazane yesibili ngolunye usuku. Sebeyamtshela ukuthi mina ngathi le ndoda le ngihalele ukubeletha isitsha. Manje le ndoda uma yizwa le nto le yona ayazi phela ukuthi mina ngangisuke ngiy'dlalela, ngangisuke ngenza nje ihlaya, ngenza amancoko, ayazi yabo. Bese iyangibuza ukuthi hawu yini inkinga ngiyenzeni kuyona yabo. Awu nami ngigcine sengifika ngithi mina hhayi angikaze ngisho leyo nto leyo yabo, ngoba nami indlela owenza ngayo bangizuba nami. Ngangingazi ukuthi le hlaya leli noma leli ncoko leli engangilenza bazolithatha laba behambe bomtshela. Kuyena uthole akusafiki njengehlaya, yena mhlampe usekuthatha ngenye indlela. Hhayi kushuthi ahambe lowo mtshela lona yabo, kuwukuthi-ke naye-ke bo ngigcina nami nje ngisho njalo ukuthi hhayi angisho leyo nto leyo, kugcine kuhlukene nje kunjalo. Sengifike ngiyicabanga le nto le ukuthi hawu ningixhashana nomuntu ngoba phela besixoxa nje sisodwa ngiy'ncokolela, yini manje sengiphethe naye? Ethi hhayi besimtshela ukuba vele siyazi vele ukuthi hhayi umtshito o-right yabona, ngeke zibe nankinga ngaleyo nto leyo. Kodwa manje umbuzo ukuthi bafowethu uyithatha kanjani into ekanje? Wazi kahle ukuthi siyancokola, wazi kahle ukuthi senza amahlaya, uyithathe bese uyitshela umuntu yani, ngoba phela sasiy'ncokolela nje. So le nto bafowethu ingifundisile ukuthi noma yini oyenzayo empilweni, ngisho kuthiwa wenza amancoko, ngisho kuthiwa uyajoka, kufanele unake ukuthi ujoka nobani, ukhuluma nobani, ngoba omunye umuntu uyothatha lento leyo lakho leli wena uhlezi ujoka ngalo elithathe esomunye umuntu akungeze ukufika kuye kanjalo. So bafowethu into engayisho nje bafowethu ukuthi noma yini esiyenzayo ingathi singaqaphela, ngisho kuthiwa siyajoka, ngisho kuthiwa senza amancoko, kodwa uqaphele ngoba kuyenzeka uthole ukuthi ihlaya lakho ngelinye ilanga aliveli njengehlaya, ngelinye ilanga alifiki njengehlaya komunye umuntu. Yilokho nje bafowethu engithi mina asithi uma senza izinto siqaphele ukuthi senza kanjani. Ngifundile mina, ngifunde ngami.